Ukulwa nemihlangano yomoya kungathi yizithunzi nje ezidalwe nguwe. Abantu abaningi bagqunywe, hayi ngezibopho zobhedu, kodwa ngamabomu engqondo abazondla nsuku zonke. Okumangalisayo ukuthi ungayichitha le mibimbi ezinsukwini ezisikhombisa kuphela. Uyangabaza? Uma ungafunda ukuqhuba imoto, ukubhala ngekhibhodi, noma ngisho nokuqhubela indiza kungani ungafundi ukulawula ingqondo yakho? Ubone kanjani ukwesaba kusivimbela ekuthatheni izinyathelo ezilula ezinguqula konke? Uhlala ungajabuli emsebenzini kodwa awushiyi, uphendukele esimweni esilimazayo kodwa uhlale kulo, unembono ongakuthuthukisa kodwa awuqali. Kungani? Ukwesaba. Kodwa iqiniso liwukuthi ukwesaba akuyena isitha. Isitha sangempela yinkinga yokwazi. Ukwesaba kuvela uma ungaqondi. Kuhlala khona uma ungekho ekukhanyeni, ungekho uqonde, ungenakwaziswa, ungenalo icala. Kwakunjalo kimi. Ngingumlimi womlilo, umsebenzi oqinisile, ophephile, ongenakukhutshwa. Akekho owayeshiya lo msebenzi. Kwakuyindawo yokukhosela kodwa ngaphakathi ngangizizwa ngiboshiwe. Ngangifuna okuningi. Ngangiphupha okuningi. Kodwa ngangisesabayo. Ukwesaba ukulahla okwaziwayo ngokungaziwa. Ukwesaba ukuhluleka. Ukwesaba ukungabi namali yokukhokhela izikweletu. Konke lokhu kwakunesiqiniso kwaze kwaba ngosuku engabona ukuthi okungivimbela kwakungakwazi ukuqonda ukuthi izinto zasebenza kanjani. Abantu bathi, "Awu, angikwenzi lokhu ngoba ngisesaba." Kodwa okuhlala bakusho yilokhu, "Angikwenzi ngoba angiqondi ukuthi ngikwenze kanjani." Lokhu kuyashintsha konke, akunjalo? Ukwesaba kukhona kuphela uma ungaqondi. Kuhlala emathoweni olwazi lwakho. Bheka, ingane iyesaba ubumnyama ngoba ayazi ukuthi kukhona ini lapho. Kodwa lapho othile evula isibani abonise ukuthi konke kulungile, ukwesaba kuyanyamalala. Kungokunjalo okwenzekayo kuwe manje. Mhlawumbe uyesaba ukushintsha umsebenzi, ukusebenza ngokwakho, ukuphela ubudlelwane obulimaza, ukukhuluma obala, ukukhuluma iqiniso lakho kodwa uke wazibuza ukuthi uqonda ini ngemuva kwalokhu ukwesaba. Uyazi ukuthi yini okufanele yenziwe noma uyaligwema nje ukucabanga ngalokho? Kunezinto eziphuma eminyakeni eminingi zigwema isinqumo esilula. Umzimba uzizwa. Ingqondo izizwa. Umoya uyancipha. Nempilo impilo ikuma. Uyazizwa lokhu? Njengokungathi impilo yakho iye yayima. Njengokungathi kunamandla angabonakali akudonsa emuva. Le mandla abizwa ngokungazi. Ukululama. Kulula. Ulwazi. Kodwa hayi noma yiluphi ulwazi. Ngolwazi oluveza ukuqonda, nokuqonda okuqhuba ushintsho ngaphakathi. Lapho ngifunda i-Think and Grow Rich, kwashintsha okuthile. Akuzange kube nje incwadi. Kwakuyisango. Yangiqalisa endleleni entsha yokucabanga. Kwenye ngayiphequlula, ukwesaba kwami kwaqala ukuncipha. Ngoba manje ngangikuqonda. Ngangiqonda ukuthi yini iparadigm. Ngangiqonda ukuthi imicabango yami yayivelisa kanjani imizwa. Ukuthi imizwa yami yayidala kanjani izenzo. Nokuye izenzo zami zazidala kanjani imiphumela engangiyizonda. Ngiyeka ukuba yingxenye eboshwe emsebenzini engangimzukile, ngingenawo amakhono, ngingenazo izindlela ukuze ngiqalise ibhizinisi lami. Nonyaka wokuqala ngithole ngaphezu kwamadola ayikhulu kumaphezu kwezinkulungwane eziyikhulu. Lokhu kuvela komunye umuntu owayengakwazi ukulondoloza izimali zakhe. Ukuqalisa akuzange kube isibindi esingasiboni. Kwakuyiqiniso elikhulu. Awuliqedi ukwesaba ngokulimemeza. Ukuliqeda ngokuqonda imbangela yalo. Futhi cishe njalo le mbangela iyilokhu, awazi ukuthi ungenza kanjani. Uma ufunda ukuthi ingqondo yakho isebenza kanjani, uthola amandla. Uma uqonda ukuthi kwenzekani emphefumulweni wakho, indawo lapho imikhuba ihlala khona, uyabona ukuthi iningi lokwesaba kwakho akuyona eyakho. Zingamabomu afakwe aphindwe aqiniswe iminyaka. Ungakwenzi lokhu, kuyingozi. Awuzalelwanga lokhu. Kuzophumelela kabi.
Lezi zikhombiso ziye zahlanganiswa zikulungiselele. Kodwa izindaba ezinhle ukuthi lo mkhuba ungabhalwa kabusha. Ungaqeqesha ingqondo yakho ukuphendula ngokholo, hayi ngokwesaba. Ngenzo, hayi ngokuhlala uqine. Futhi mhlawumbe ucabanga, kodwa kuthiwani uma kungahambi kahle? Futhi ngibuza, kuthiwani uma kuhamba kahle? Uke wacabanga ngalokhu? U-Albert Einstein uthi ingqondo evulekile embonweni omusha ayiphenduki esayenzayo. Futhi yilokhu okwenzekayo kuwe manje. Ufikelela endimeni entsha. Uvula indawo ngaphakathi kwakho lapho ukwesaba lungasayeli khona njengakuqala. Beka angithi awusoze usaba. Kodwa ukuthi uzofunda ukulilawula. Uzofunda ukubheka kulo bese uthi ngiyaqonda. Kodwa ngizokwenza noma kunjalo? Kungokufana nokufunda ukuhamba. Ekuqaleni umzimba uyaphikisa. Ukwesaba kuvela. Kodwa uma uqonda ukuthi ungaphephela kanjani, ukuthi unganyakazisa kanjani, ukuthi uqala kanjani, ukwesaba kuya kuqeda indawo ekutheni ukhulu. Yilokho ukuqonda okwenzayo, kuguqula ukukhathazeka ngokuba khona, ukungabaza ngesinqumo, ukwesaba ngokunyakaza. Lokhu kungaqala manje. Unezinsuku ezisikhombisa. Izinsuku ezisikhombisa zokuzifunda. Ukubhala ukwesaba kwakho. Ukuqonda ukuthi yini okuzama ukuyihlukanisa. Okuningi kunalokho. Izinsuku ezisikhombisa zokuthola ukuthi unamandla awaziwa ukwesaba. Kuhle okungakwazi. Manje uyazi. Uke waqaphela ukuthi lapho okuthile kusikhathaza, ukuqala yikuthi sithule, sicindezele, sifihle. Abantu abaningi baphila njengokungathi kuphosakele ukubonisa ukuthi bayaphikisana. Bayenza njengokungathi konke kulungile ngaphakathi bayaphuka. Uyazi ukuthi kwenzekani ngalowo mzimba ongenazo izindlela. Uguqula. Ekuqaleni kuyikukhathazeka. Ngemva kwalokho kuyiziphiwo. Ekugcineni kuyisifo. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi ubuhlungu buvela ngokuzumayo, njengomoya ongenakuqaphela. Kodwa akunjalo. Yakhiwe ibhlokhi ngebhlokhi ngemicabango engakaze ihluliswe. Konke kuqala ngokukhathazeka. Ukungabaza. Kuthiwani uma kungahambi kahle? Kuthiwani uma ngingakwazi? Kulula, cishe akunakubalwa. Kodwa uma ungazi ukuthi uzokwenzani ngakho, lokho kukhula. Uyadla umcabango omubi uze ube umuzwa ukukhathazeka. Ukukhathazeka kuyisibukeli sokuthi kwenzekani emhlabeni wakho wangaphakathi. Kuyisimo somzimba esizama ukulandela ingqondo egijima ngaphandle kwesizathu. Ngemuva kwalokho kuza okubi kakhulu, njengoba akekho othandayo ukubonakala ebuthakathaka, uyenze njengokungathi konke kulungile. Uyihlukanisa. Uvala ngaphakathi. Futhi leyo namandla asegcwele ukwesaba ahlala ehlelweni lakho. Yilokho engangingene ngaso cishe. Ekuqaleni lapho ngiqala ukuphumelela, ngithola imali eningi ngebhizinisi lami lokuqala, kwakukhona okuthile abantu ababengakuboni, ngaphakathi ngangikhungathekile. Ngangizizwa sengathi konke lokho kungaphela. Mhlawumbe angizange ngilungile ngokwanele. Futhi ngoba ngangingaqondi ukuthi ngangizizwa kanjani, ngizame ukufihla lokhu ngomsebenzi. Ukusebenza okuningi. Ukugcina usebenza. Kodwa iqiniso liwukuthi lokho ukukhathazeka kwakuyigqugquzela yomphefumulo wami ethi, udinga ukubheka lokhu. Uke wazizwa yilowo mbobo emgqeni ongawela? Lokho kuphazima esifubeni okuvela ngaphandle kwesizathu. Uke wazama ukulala futhi ingqondo yakho ayizange ime? Lokhu akuyona into engokukhesha. Lokhu kuyingozi yokuzizwa. Indlela embi kakhulu ukungayikhathalela. Ngoba lokho okungakhathalelwa kuyakulawula. Ukukhathazeka okuhlukanisiwe kuphenduka ubuhlungu. Futhi ubuhlungu abuqali ngezinyembezi. Buqala ngokuthula. Ukuthula okukhulu. Ukuthula okumemeza ngaphakathi. Ngemuva kwalokho, konke kuqala ukuphuka. Umzimba uzizwa. Amangqamuzana ayaphela. Uyazizwa ukhathele ngaphandle kokwenza lutho. Uqala ukuzihlukanisa. Akekho oqondayo.
Ngezinye izikhathi awuziqondi. Futhi kungani lokhu kwenzeka? Ngoba awukafundi ukuqaphela izibonakaliso. Imithi siyazi lokhu. Ucwaningo lwe-World Health Organization lubonisa ukuthi abantu abangaphezu kwezigidi ezintathu eziyinkulungwane emhlabeni baphila nobuhlungu. Iningi labo aluzange licele usizo. Hayi ngoba babengafuni, kodwa ngoba babengazi nokuthi baqale kuphi. Manje ngikubuza, kangaki uke wathi konke kulungile ngempela, konke kwakuphukile ngaphakathi? Yilokho, abantu abaningi abawesabi ubuhlungu. Bayesaba ukwamukela ukuthi bazizwa ubuhlungu. Ngoba bacabanga ukuthi lokhu kubenza ababuthakathaka. Kodwa kuyilokuphambene. Amandla kukubhekana nalokho ozizwayo. Ukubheka ngaphakathi bese uthi, kulungile, ngiyasaba. Ngilahleke. Kodwa ngifuna ukuqonda ukuthi lokhu kuvela kuphi. Futhi umsuka, cishe njalo, uyefanayo, umcabango omubi, ongalawuleki, ophilayo ngokungazi ukuthi ingqondo yakho isebenza kanjani. Udinga ukuqonda lokhu, imizwa ayapheli nje ngoba uyenza njengokungathi ayikho. Imizwa ehlukaniswe ihlangana. Futhi umzimba uyabiza. Njalo. Ngakho-ke, uma uqala ukuqaphela ukukhathazeka kuyathaba, ungaligweme. Ukukhathazeka kuyisixwayiso sokuqala. Futhi kule nkathi lapho unamandla okwenza. Ungavumi ukukhula. Ungavumi ukuguqula ubuhlungu. Indlela yokwelapha ivela ekuqondeni. Uma uqaphela ukuthi uzizwa kanjani, uthola amandla alawo abekukhohlisa. Khumbula lokhu, ukukhathazeka kuyikukwesaba okuzama ukuzibonisa njengelogika. Ngingumuntu ophethe. Ngingumuntu ocabanga okubi. Kodwa iqiniso liwukuthi uzibekela ezikhathini ezingekho. Okubi kakhulu, uyabaqeqesha. Udinga ukwenza umkhuba wokubheka imicabango yakho. Lokhu ukwesaba kuyiqiniso noma kuyalingwa. Lokhu kwenzeka manje noma yinto engiyicabangele nje. Ngilawula lokhu noma ngiyondla ubuhlungu bengqondo. Buza le mibuzo njalo. Bhala izimpendulo zakho. Lo mkhuba olula ungakuvimbela ukungena ezingxabanweni ezinzima zokukhathazeka nobuhlungu. Okubaluleke kakhulu, kungakubuyisela ukhululeko obungasalukhumbuli ukuthi kwakunjani. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abangithole bephelelwe yithemba, bevaleleke ngaphakathi. Futhi ngemva kokuba beqonde lesi sigaba, ukukhathazeka, ukwesaba, ukukhathazeka, ukuhlukanisa, ubuhlungu, kwaba njengokungathi kukhona ukukhanya okuye kwavulwa. Bayeka ukulwa nezibonakaliso futhi baqala ukwelapha imbangela. Imbangela, cishe njalo, yayingukungakwazi ukuqonda ukuthi imicabango yabo yayiyenza kanjani indawo yabo. Ngakho-ke, qonda, awukho ukukhathazeka. Uyazikhathaza. Futhi uma kunjalo, ungayeka. Kodwa lokhu kwenzeka kuphela lapho uyeka ukuhlala ukhululekile bese uqala ukufunda. Uqala ukuqonda. Uqala ukuguqula. Lokhu yiyona mehluko phakathi kokukhuthaza ingxaki yokulahleka ngokuthula noma uqalise ingxaki yokwelapha ebonakalayo. Isinqumo njalo siyaba lakho. Uke waqaphela ukuthi ukholo nokukwesaba kuyadingeka okufanayo. Bacela ukuba ukholelwe into ongekayiboni. Yilokho kanye. Ukholo luthi, kholelwa ukuthi kuzoba lula, ngisho noma ungenalungelo. Ukukhathazeka kuthi, kholelwa ukuthi kuyoba kubi, ngisho noma kwenzeke. Bobabili baphila okungabonakali. Bobabili badla imicabango yakho. Umehluko uwuhlobo lwefilimu oyibonisa engqondweni yakho. Abantu abaningi badla ukukhathazeka njengokungathi kungokwemvelo, okuzenzakalelayo, okungenakulawuleka. Kodwa akunjalo. Ukukhathazeka kuyisibukeli sokuthi ukhetha ukufaka phakathi. Yebo, kungukukhetha. Ungase ungakuqondi ekuqaleni ngoba ingqondo iye yalungiswa iminyaka eminingi ukucabanga okubi. Kodwa uma uqonda lokhu, unamandla okuguqula isikhombiso. Lapho uqala ukuqonda ukuthi ungumlobi wendaba oyixoxela yona ngosuku lonke, konke kuyashintsha. Futhi lapho ukholo lungenayo. Kodwa angikhulumi ngokholo lenkolo. Ngikhuluma ngamandla angaphakathi esekelwe ekuqondeni, hayi ethembeni eliyize.
Ukholo olukhulu ekuqondeni ukuthi ingqondo isebenza kanjani, ukuthi imicabango ivela kanjani imizwa, nokuthi le mizwa iyenza kanjani indawo yakho yangaphandle. Ngibonile ngamehlo ami. Lapho ngiqala ukusebenzisa lawo maphulo, nganginguye umuntu ovamile, engenayo imfundo ehlangene, engenabo abantu abathuthukisayo, engenalo ulwazi. Konke enganginako kwakuwumqulu esandleni sami, isifiso esikhulu sokuchuba nokukhetha, ukukholelwa ukuthi ngingakwazi noma ukukhuthaza umbono wokuthi akunakwenzeka. Bheka elogika lami lathi akunakwenzeka. Akukho lutho olukhombisayo ukuthi ngizophumelela. Akukho lutho. Kodwa ngikhethile ukukholelwa. Hayi ngoba senginalo ubufakazi, kodwa ngoba ngiqale ukuqonda ukuthi izulu liphendula kanjani i-vibration oyithumela. Futhi ukholo, uma lusekelwe ekuqondeni, luyasiguqula i-vibration. Uke wazi umuntu owayenesibonakaliso sokuphumelela, kodwa akakaze aphumelele. Umuntu omuhle, kodwa njalo uhlala uqine, ehlala eqinile ukwesaba ukuhluleka. Lokhu kwenzeka njalo. Abantu abanamandla amakhulu, kodwa baphila ezimweni ezikhona kuphela ezingqondweni zabo. Uyazi ngani? Ngoba ukholo lwabo luye lwaqondiswa ohlangothini olungalungile. Yebo, ukukhathazeka akuyona into engaphezu kokholo olufakwe enhlekeleleni. Futhi uma uchitha iminyaka ukhulisa lo mkhuba, uqala ukukholelwa ukuthi yilo uhlangothi lwakho. Kodwa akunjalo. Yisibonakaliso salokho okukhethile ukucinga, ukukuphinda, ukukuzizwa. Lokhu kungashintshwa. Ufuna isibonelo esenza leli qiniso libe sobala. Bheka uWalt Disney. Uye wakhutshwa emsebenzini ngoba, ngokusho komhleli, wayengenawo ukudala okuhle. Cabanga ngalokho. Umqambi we-Empire Creative Empire enkulu kakhulu emlandweni uye walinyazwa ngoba engenayo ukudala. Uma ekholelwa kulowo mbhalo, uma ephila ukukhathazeka bese eyahluleka awusoze wabakhona manje. Kodwa ukhumbule okungabonakali. Wayenokholo endabeni abanye abantu ababengayiboni. Futhi kwakuyilokho ukholo oluye lwaba indawo yakhe. Manje cabanga nguwe. Ngaphi imicabango oye wayishiya ngoba ucabanga ukuthi ayizukusebenza? Izikhathi eziningi oye wazibulala ngaphambi kokuzama. Konke lokhu ngoba ukhethile ukukholelwa okubi. Ngiyakubuza, zingaki izinto oziyesaba namuhla ngempela eziye zenzeka? Zingaki ezinkulu engqondweni yakho? I-neuroscience iqinisekisa ukuthi ubuchopho abukwazi ukuhlukanisa ngokucabangayo ukuthi yini iqiniso nokuthi yini ecacile. Lokhu kusho ukuthi lapho ucabanga into engahambi kahle bese uhlanganyela ngokomzwelo ngayo, umzimba wakho uyaphendula njengokungathi uyaphila ngempela. Inhliziyo iyaqhubeka. Ukuqala kuguquka. Uhlelo lwezimpande luyancipha. Manje, gqiba lokho. Cabanga into ehamba kahle. Cabanga ngokuwina. Uzozizwa ushintsho oluqondile lwesimo. Umzimba wakho uyavumelana nalolu mbono. I-vibration yakho iyashintsha. Lokhu kuyiqiniso. Uyazi okunamandla kakhulu. Izulu liphendula lokho okuvibe. Aliphezu kokuthi ufunani ngezindebe, kodwa lokho okukholelwa ngenhliziyo. Ngakho-ke, uma uthi ufuna ukunqoba, kodwa uhlala uzizwa ukwesaba, ukukhathazeka kuqondisa umdlalo. Umphumela uzobonisa lokho. Ungashintsha lokhu manje. Ngokuqondile manje. Kodwa udinga ukuqeqesha le ndlela entsha yokucabanga. Ayizukwenzeka ebusuku. Kodwa ezinsukwini ezisikhombisa, uqala ukuzizwa izibonakaliso zokuqala zokuguqula. Kanjani? Ukuthini ngamabomu? Yonke imicabango yokwesaba ngumcabango wokholo olusekelwe ekuqondeni. Njalo lapho ukukhathazeka kuvela, futhi kuzovela, uma bese uzibuza, ngiyikholelwa ini lapha? Yiqiniso noma kuyihypothesis engemihle ingqondo yami eyidala? Futhi uthatha isinqumo sokuwondla okuphambene nakho. Khetha lokho ofuna ukukholelwa. Qhubeka umbono omuhle. Futhi uzizwe njengokungathi sekwenzeka. Lo mkhuba. Ngesikhathi uba yilona ubuwena bakho. Futhi uma lokhu kwenzeka, uqala ukwakha impilo yakho kusukela ekutheni ukukholelwa.
Ukukholelwa uma kudliwe kahle kwakha izinto ezazingabonakali. Ngakho-ke manje kunuwe. Uzoqhubeka ukukholelwa okubi ngisho noma wazi ukuthi ukukhathazeka kungukukhetha. Noma uzoqala ukusebenzisa leyo mandla ukukholelwa okungcono nokukha izinto ezintsha. Isinqumo njalo sisezandleni zakho. Umzimba wakho uyisibulo esifanele salokho okwenzekayo engqondweni yakho. Lokhu akuyona ifilosofi, iyisayensi. Yonke imicabango oyigcinayo, yonke imibono oyamukelayo njengeqiniso, iyaguqula i-vibration yomzimba wakho. Futhi le vibration iyakha indlela ophatha ngayo, indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, indlela ophila ngayo. Uma uhlala esimweni sengqondo sokwesaba, ukukhathazeka nokukhathazeka, umzimba wakho uyaphendula ngokukhathala, ubunzima, ubuhlungu, izifo eziphindaphindayo. Manje, uma uhlala esimweni sokuzola, ukuzethemba nokuqonda, umzimba wakho uyaphendula ngokukhanya, amandla nempilo. Lokhu kuyangikhungathekisa kuze kube namuhla. Eminyakeni eminingi edlule, ngithole umsebenzi wesayensi waseRussia ogama lakhe linguSemyon Kilian, owenze indlela yokuqopha amandla avela emzimbeni womuntu. Yebo, amandla. Okumangalisayo kakhulu, le mandla ashintsha umbala, ubukhulu nendlela ngokuya ngemicabango yomuntu. Lapho imicabango yayingcono futhi yayiqonde, amandla ayekhanya, aphila. Lapho ayengafani kahle, ephazamisekile noma emnyama, amandla ayeyancipha, abamnyama. Lokhu kusho ukuthini? Kusho ukuthi lokho oqondayo akuhlali kuphela ekhanda lakho. Iyakha amandla akho. Futhi amandla akho yilokho okuthumelela ezweni. Uke wazi umuntu ovela endaweni ethile ashintshe yonke indawo. Umuntu ofika ehumini, ebuka emehlweni, ehamba nokuqaphela ngokuzumayo, wonke umuntu uzizwa ekhululekile. Lokhu akuyona into engokwemvelo. Lokhu kuyi-vibration. Futhi ngendlela efanayo, kunabantu abadingi ukukhuluma bese bekhulisa indawo enzima, kuphela ngendlela yokuhamba, ukubuka, ukuba khona. Kungumoya futhi. Futhi lo moya udalwe okungabonakali endaweni yengqondo, ngaphambi kokuba ubonakale endaweni yomzimba. Lapho uqonda lokhu, konke kuyashintsha. Ngoba manje uyeka ukwenza njengokungathi ulinganiselwe yizimo zezulu futhi uqala ukulungisa umthombo walokho okudala indawo yakho, i-vibration yakho. Uke waqaphela ukuthi lapho ukhona kahle ngaphakathi, konke kubonakala kuyaphuma ngaphandle. Abantu bakuphatha kangcono. Amathuba avele, imibono ifika ngokuqonda. Futhi uma ubuhlungu, udidekile, awunamethemba, kubonakala sengathi konke kuyaphuma. Ukuphakama kuyanda, izinkinga zivele, ngisho nezinto ezibonakala zikukhuthaza. Lokhu akuyona into engokwemvelo. Kuyindlela. Uyahlanganisa impilo yakho nalokho okunikezayo ngaphakathi. Lokhu kudlula ukuqonda okukhaliphile. Ucwaningo lwe-Harvard Medical School lubonisa ukuthi imizwa emihle njengokubonga, ukukhuthala nenteleko iyanda amazinga e-dopamine ne-serotonin neurotransmitters, ehlangene nomoya ngaso leso sikhathi incipha amazinga e-cortisol, ihormone yesisindo. Okusho ukuthi umzimba uyaphendula ngqo ekukhetheni imicabango yakho. Manje, cabanga nami, uma umzimba wakho ubuyekeza ingqondo yakho, uthi ini ngawe namuhla? Uyachaza ukuqonda noma ukukhathazeka. Ugcwele amandla noma ugcwele ukukhathala okuthule. Lokhu kungumbuzo obaluleke kakhulu, kodwa ushintsha konke. Ngoba uma impendulo ingemihle, awudingi ukugijima esixazululweni sangaphandle. Awudingi isisusa noma ushintsho olukhulu empilweni. Udinga ukulungisa ngaphakathi. Lokhu kuqala ngezinqumo ezincane nsuku zonke. Isibonelo, uma uvuka, ucabanga ini ezimini ezingu-10 zokuqala zosuku. Uziqeqesha usuku olulodwa lokucindezeleka, ukugijima nokukhathazeka. Noma uthatha ngamabomu ulawulo lokuzizwa kwakho kwengqondo. Abantu abaningi bavele bavuke bese beyaphendula. Bamba ifoni, baphendule umyalezo omubi, inkinga emsebenzini, i-akhawunti yokukhokha. Futhi umzimba uqala ukukhathazeka, inhliziyo iyaphuka, amahlombe azama. Kusuka lapho, konke kuzophumela kabi. Kodwa kuthiwani uma uthatha isinqumo sokuqala usuku ngokuqaphela?
Ukuphefumula okujulile. Ucabanga ngalokho ofuna ukuzizwa. Ukukhetha ukuthi ungaziphatha kanjani. Lokhu ngokwalo kushintsha i-vibration yakho. Futhi uma i-vibration ishintsha, izulu liphendula ngokuhlukile. Ngiyakhumbula umfana ovela kimi eminyakeni eminingi edlule. Uthi akanawo amandla, akanawo amandla, akanawo iqondo. Ngokuqondile oluhle, osemusha, nomsebenzi omuhle, kodwa engenalo ukukhanya. Sawubona. Ubuhlungu obuhlala bukhona, ngisho nalapho ulale kahle, buyisikhombiso sokuthi kukhona okungafani. Ngizwile umuntu ethi, ngingathi usuku oluzayo luyoba nzima, lugcwele izinselele, ngifisa sengathi ngangikhona kwenye indawo. Umuthi wakhe wawubonakala uqedeke amandla. Lokhu kudabuka kwasekuseni kwakulimala usuku lonke. Sasibona isidingo sokuguqula. Sasebenzisa amasu amancane okuhlela imicabango, ukubona okuhle, nokuphinda amagama amandla ngomzwelo. Okubaluleke kakhulu kwakukugxila. Ukubhekisa ingqondo yakhe kukho okwakufuna ukuzizwa, hayi kukho okwakufuna ukugwema. Emasontweni ambalwa nje, ubuso bakhe bashintsha. Umuthi wakhe wawuphuza amandla, wazizwa ekhululekile, nokuthula kwangena. Ngisho nabangane bakhe emsebenzini babona umehluko. Wathi, ngacabanga ukuthi inkinga yayiwumhlaba, kepha ngiyibonile ukuthi inkinga yayindlela engibhekana ngayo nawo. Uqonda amandla alombona? Akukaqondi ukushintsha umhlaba, kodwa amandla akho angaphakathi. Lokhu kuqala ngemicabango yakho. Uma umzimba wakho ubenzima, udiniwe, ungenalutho, yazi ukuthi ungakushintsha lokhu. Akusiwona umlingo, kodwa ukwazi ukuqonda nenhloso. Khetha imicabango yakho, khetha imizwelo yakho, umzimba wakho uzolalela. Uyawalalela njalo imiyalo yengqondo. Indlela eqinisekile yokunqoba ukwesaba iwukuqonda. Yebo, ukuqonda. Akuwona ubuqhawe, amandla enhliziyo, noma amazwi okukhuthaza engenalutho, kodwa ukuqonda okujulile. Ukwesaba kuyabusa kuphela ekungabaza, futhi ukungabaza kukhona lapho kungekho ukucaca. Ngakho ngiphinda, lokho oqondayo uyakulawula, lokho ongaqondi kuyakulawula wena. Angikhulumi ngokuqoqa ulwazi. Namuhla abantu abaningi bagcwala ulwazi, amavidiyo, nezikole ezingapheli. Kodwa bahlala bevalekile. Kungani? Ngoba abazi ukuthi bangasebenzisa kanjani ulwazi. Ulwazi olungasetshenziswanga lulutho olufile. Okuphendula yisisebenzi esiqondiwe, lapho uyazazi into futhi uyizwa njengeqiniso, ushintsha izenzo zakho. Lokhu kwenzeke kimi. Ngaphambili, ngangibhekwa njengoba ngalahlekile. Ngangiyeka ukufunda, ngenza umsebenzi wokuqala, ngingenawo umthetho noma ukugxila. Ngangiyilona isibonelo somuntu ophila ngemali encane, ephupha kancane, futhi ezibeka sonke ngokuthi akulona lwami. Kodwa ngifunda ngendlela ingqondo isebenza ngayo, konke kwashintsha. Kancane kancane, kodwa kakhulu. Ngaqonda ukuthi imiphumela yami yayingewona amahloni noma inhlanhla, kodwa yizigcawu ezimangalisayo zezinkolelo zami zangaphakathi, isimiso esibi kakhulu. Iqiniso liwukuthi akekho owangifundisa ukucabanga, kodwa ukukhumbula, ukuphinda, ukulalela. Akekho owangifundisa ukuqamba imicabango enamandla, ukuthola imingcele yami, nokuhlwanyela izithombe ezintsha engqondweni yami. Ngase ngiqonda, ingqondo ifana nensimu. Uma ungayihlwanyeli ngenhloso, izitshalo ezingafuneki ziyoyigcwalisa, imicabango yokuzenzakalela, ukwesaba, ubuhlungu, ukungabaza, nezindlela zabanye. Okubi kakhulu. Uyaqhelelana ucabanga ukuthi indlela yami yokuba. Kepha akuyona. Yikho ukungazi. Lokhu kwenzeka ezigidini zabantu. Bacabanga ukuthi abanamandla, abanawo umgomo, banenhlanhla embi. Kepha abanakho lokho. Bayaqonda kuphela ukusebenza kwabo kwangaphakathi. Lokho ongaqondi uyakuchaza ngokungalungile, futhi incazelo engalungile iba yibhadle yakho. Lalela kahle, konke okufunayo kukhona ngaphesheya kokuqonda. Imali eningi. Qonda indlela imali esebenza ngayo. Impilo enhle. Qonda ukuthi yini elimaza ukulingana kwakho. Ukuthula okukhulu.
ngiqonda umthombo wokukhathazeka kwakho kwangaphakathi. Ngesikhathi ngikwenza lokhu, imali yami yonyaka yaphuma ngaphezulu kukamadola ayizi-4,000 yaya ngaphezulu kwedola eliyinqwaba ngaphansi kweminyaka emihlanu. Ngaphandle kokufunda, ubuhlobo, noma uhlelo lwebhizinisi, yini eyashintsha? Ingqondo yami nokuqonda kwemicabango. Ngayeka ukuba ngumuntu oqhubeka nokucabanga okwenzeka ngokuzenzakalela futhi ngaba umuntu oqamba imicabango ngenhloso. Akuwona umlingo, yindlela ingqondo isebenza ngayo. Ngaphezu kwalokho, ukuqonda akukhiphi ukwesaba kuphela, kodwa kuveza ukholo olungachazeki. Akuwona ukholo oluyimpumputhe, kodwa ukholo oluqinile, olukhulu, oluthi, ngiyazi ukuthi isebenza kanjani, ngithemba le nqubo. Kufana nokufunda ukushayela indiza. Ekuqaleni kuyasabisa, imiyalo, izinto, umoya, ubude. Kodwa uma uqonda ukulawula, ukwesaba kuyahamba. Ukwesaba kuya kuguquka kube injabulo. Impilo ifana nalokho. Uma uqonda indlela isebenza ngayo, uzoqhubeka ngokuzethemba. Okungcono kakhulu, lokhu kuqonda kufinyeleleka kubo bonke. Ubudala, isizinda, noma ukufunda akuqondi. Ingqondo yabantu iyakwazi ukuguquka, iyashintsha. Uma ushintsha ingqondo yakho, ushintsha amandla akho. Uma ushintsha amandla akho, ushintsha imiphumela yakho. Kepha kunentengo, umthwalo wemfanelo. Ukuzibophezela ekufundeni, ukuzizwisa, nokuqhubeka nokuzilolonga. Kufana nokufunda ulimi olusha. Ekuqaleni konke kubonakala kungavamile, bese kwenza incazelo, bese uqhubeka. Ulimi lokuqonda lufana nalokho. Ekuqaleni luyingozi, bese lubonakala, futhi ekugcineni lukhululekile. Yeka ukufuna izindlela ezimangalisiwe, funa ukucaca. Ukucaca ngokuthi ungubani, indlela ingqondo yakho isebenza ngayo, okuveza ukwesaba kwakho, imingcele yakho, kanye nemiphumela. Uma uqonda, ulawula. Uma ulawula, awuphindi uzibuze uthini uma, kodwa ukhetha kanjani. Lo ngumehluko phakathi kokuphila okulinganiselwe nokuphila okugcwele. Lokhu kukhetha, ukuphila ngokuqonda, yilona elinamandla kunazo zonke ongalikhetha. Uyaqaphela ukuthi abaningi baphila ephakeme esikhathini esidlule. Ngokumangazayo, akuyona isikhathi esidlule esibopha, kodwa ukuchazwa kwalo. Zingaki izikhathi okhumbula into embi bese ucabanga, lokhu kuhlala kwenzeka kimi? Zingaki izikhathi iphutha elidlule lisebenze njengesizathu sokungazama futhi? Ngaphuthuma ngaphambili, angikuhle kulokhu, ngilahlekile, abangamukelwa, ngiye ngazama futhi akusizi. Lawo mazwi ayizinto eziphazamisayo. Angena kancane, azibophela engqondweni yakho, futhi uphila isikhathi samanje ngemizwelo engakhona, kodwa ethatha njengeqiniso eliphelele. Cishe bangiyeka ukushintsha impilo yami. Ngangingenawo umfanekiso omuhle wami. Angiziboni ngikwazi ukwenza izinto ezinkulu. Akubona iqiniso, kodwa engikukholelwako. Ngakhulela ngizwa ukuthi akulona lwami, ukuphila kunzima, hlala nalokho onakho. Futhi iminyaka ngikholelwa kulokho. Kwaze kwaba yilapho ngiqonda, umkhawulo wami kuphela umfanekiso engiwubona ngokwami. Umfanekiso owakhiwe ngekhumbula eliphambukile, amazwi abantu abangazi, nezinto ezimbi ezingakabi zicaciswe. Wake wenza lokho. Uthathile isimo esibi bese ulichaza ngokuthi ungubani. Isayensi ibonisa, ubuchopho abubhali amaqiniso njengekhamera. Buyachaza kabusha, buyakwakha kabusha, buyadida imizwelo, ukuqonda, ukukholelwa, futhi buqamba indaba. Leyo ndaba iba kumina. Kepha lo mina uyaphila noma inguqulo ephambukile ekhiqizwe yizinkumbulo ezingakabi zilungiswa. Ngaqonda ukuthi ngingakwakha kabusha lo mfanekiso. Ngahamba ngokuba ngingafundi, ngingenawo umthetho, nginganeli, futhi ngaba umuntu owakha inkampani emhlabeni jikelele, washintsha izimpilo zabantu abayizinkulungwane, futhi wabhala indaba entsha. Akuyona ngoba isikhathi esidlule sishintshile, kodwa ngoba ngishintshe incazelo engangiyinikeze. Mhlawumbe ubanjwe into okwakufanele ikhululwe eminyakeni eminingi edlule. Ihlazo elidala, iphutha elingenaxolelo, ubuhlungu obuyisifuba ngokuthula, ukukholelwa ukuthi lokhu kukucacisa.
Kepha qonda, isikhathi esidlule sikhiqizwa kuphela uma uqhubeka nokuxoxa indaba efanayo. Uma ushintsha indaba, ushintsha umphumela. Uma ushintsha umphumela, ushintsha umzwelo. Uma ushintsha umzwelo, ushintsha amandla. Uma ushintsha amandla, ushintsha isikhathi samanje nesikhathi esizayo. Uyakhumbula isimiso? Konke esiphezulu kungabonakala emzimbeni. Isikhathi esidlule esingakahlelwa kabusha sibe yisisindo somzimba nomzwelo. Uyakuva lokhu emahlombe aqinile, ukukhathazeka okungazelele nokungaqondi uma uvuka. Kepha uma ubheka lezi zinkumbulo ngenye indlela, akuyona ijeziso kodwa iyisifundo. Akuyona igama kodwa iyisisebenzi. Akuyona ijeli kodwa iyisikhombisa sokuqala. UVictor Frankl, uchwepheshe wezengqondo kanye nomuntu owayephila ezikamu lokuhlushwa, wathi, phakathi kwesiboniso nomphendulo kunendawo. Kule ndawo kukhona amandla ethu okuphendula. Futhi emphendulweni kukhona ukukhula nekhululeko yethu. Khetha ukunikeza incazelo entsha yalokho okuthintayo. Into emangalisa iyasebenza, isikhathi esidlule siyayeka ukuthi sikuphazamise. Libe yisifundo, isisekelo, hayi ijeli. Lokhu akusho ukususa okuhlelile, kodwa ukungasihambisi njengengxenye yobumuntu bakho. Awuyena into eyakulimala, kepha lokho okukhethayo ukwakha kulokhu. Inselele, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, khetha inkumbulo embi. Yihlole ngokucaca. Bhala lokho okufundile. Bese ubhala inguqulo entsha, ekunqobayo, akulimazi. Funda le nguqulo entsha nsuku zonke, ngezwi elikhulu. Zizwe umangaliso ngomphumela wamandla akho, ukuzethemba, nekhululeko yangaphakathi. Lokho oqondayo uyakuqhuba. Isikhathi esidlule iyindawo elinde ukuba uyihlenge. Ukwesaba kunamandla kuphela lapho kungekho ukuqonda. Uma uqonda indlela ingqondo yakho isebenza ngayo, indlela imizwelo yakho yakhiwa ngayo, indlela izinkolelo zakho zikwakha ngayo, ulawula. Awusadingi ukuphendula ngokuzenzakalela, uthwale isisindo sesikhathi esidlule, ubeke imicabango embi ukwenzela izinqumo. Manje unawo ukucaca. Futhi ukucaca kuwukhululeka. Uma lokhu kuqondiwe, thatha isinyathelo esilandelayo. Bona ividiyo esikrinini. Nyukela phezulu ehambo yakho yobuhlakani futhi ube ngcono kunalokho owayengukho. Ngiyabonga kakhulu. Siyabona kuvidiyo elandelayo.